Ngiyacela inkosi ngipha amazwi engizowasho la endlini. Azolingana nabantwana abadala noma ngabavali indlebe. Amen. Befuzile ey'nkonzweni ey'fana nalezi. Masimemana ngokubusha bethu. Usizi lethu siyalazi. Ukuthi njengoba singabantwana bamaNazaretha, uma kudlula ipholo kulomgwaqo, uyiNazaretha uhamba ngeenyawo. Uthi yababona ukuthi badle lokhu esingakudli thina. Yafika enhlizweni yakho ukuthi samakholwa sihamba ngeenyawo, imoto idlala inkulu kanjalo nje kuyele. Kodwa mase silapha endlini, akekho ofuna ukukhuluma ukuthi ukuze silungele izinto sikhona kule ndlela kumele senze njani. Kunalokho kulula nje ukungixeka ukuthi yambona unje kodwa uyalazi usizi lakho ukuthi akasebenzi. Nokhulumayo ukhulunyiswa ukuthi yena imindeni yakubo seyakwazi ukumphendula imizamo ngokuthi akwazi ukuthi athole umsebenzi. Lo ngasebenzi ukuthi wena uzosizakala kanjani ayishiye indaba yakho. Ngikhumbula kufika omunye umshumela ngizomusho ngoba le ekhaya mawashumela washo umuntu kanti lo muntu akamthandi. Leyo ntshumayelo ngeke asayizwe umuntu ngisho izomsiza. Uthi lo mshumela uhabizwa inkosi kulesihlanu kuzobe isabatha. Yathi umshumela yazi anginawo umjibe ngizogqoka kusasa esabathini. Uthi ngabe ngiyadlisa kuba ngana imjibe. Uthi yathi hayi lokho kucabanga yikona. Le mjibe ekifike la kuzonikela ngayo kwamathempeli. Uma kwakhona oyedwa osolayo ibisi yafika yahlala emnyana yebe ngisakwazi ukugqoka. Ngoba khona usuke ngasafuna inhliziyo yakhe ingavuma ukuthi ngithenge lokho. Ngalesikhathi ukhala wena uthi awu ngoba nami ngiyanikela umbuzo uthi kukhona nokubhoda okwakwenzela ushembe ngamandla la wakho nawo. Ukuze ngalesikhathi izinto zakho uthi uyanikela uboni bese ushembe cha. Yabo nje ukubona lokhuya. Nganginikwa umntwana musibani. Ngikhumbula siyonikela kokuJulayi. Yenye into abantu abavamile abaningi ukukhuluma ngayo. Ngoba impumelelo siyancikisela kule insuku. Lo uphumelelayo ufike enze izinto zakhe ethi hayi mthandazi. Othandaza yonke imithandazo lokuthulile nje kuthiwe du. Ngoba akafuna ukutshela hayi cha amngqobozele la donga lona leyadlula. Isenye insizwe sinikelile isiyabuya inkosazane sasingaphakathi. Khumbula umshumela inkinga esathi amagate ewabala ethi yabona ngekhathi lockdown mawudlule lapha gate 3 uzobhajwa gate 2 amakhosazane. Mawuthandwa abakini uya gate 1 asofikile kubaba. Sasilapha gate 2 thina kumakhosazane. Siyanikela nje lo wabhuti uthi hayi nasi siphe ngisilethe kubaba ehamba yodwa. Iyasithatha inkwazana yesinyusi isisa kubaba. Isimo sisise kubaba bese iyabuye lenkosi asibuye isibusizo. Uthi ubaba ngibuza ukuthi uba wena. Isiyasho lensizwe zawo sibanibani wasibanibani. Isimo sihambe ima inkosi imesebuya isayi inkosi ikubusisa. Umbuzo kombe mina nawe ubaba wabuza nti uba wena. Yini le wakwenzela ubaba ngazathi akubuza uba noma nje ubuzwa mhla ukuthi baba ithempeli liyinkinga. Uthi uba lo uthi usibanibani. Kodwa umntwana enye insizwa ngibingemumva ngisho kwami abazali bayo basonta benza kahle unkinga theyisuka ngayo lento engikhuluma ngathi impumelelo asifisi masihlangene siyintsha njoba sila akekho zela engazishemba uNkulunkulu kodwa ulimi kumele sikhulume njoba singabantwana yini ekumele siyenze ukuze siqhubeze impilo yethu ephambili. Le imoto elazi yilutho ngeyimoto ekumele ngabe ibhakela. Ulimi ngabe siyakhuluma ukuthi ama-visits awangahanjwa abantu njengoba suke sisazama ngisho usuphumelele buye uhambe. Ngeke kuthiwe hayi sishaya u10,000 lo nyaka nangonyaka ozayo ushaya u10,000 kusho ukuthi asikwazi ukukhulekisana zodwa ukuthi impumelelo lethu iqhubeke phambili. Kodwa bese siqhubeka sihlale enkolweni. Ngoba kuphela imvama imithandazo eminingi eshawa abazali bethu eyokuthi nje uthe angaphumelela nje. Wawugcina ukuthenga umNazaretha futhi nakhona ayithengela wayegcina ukuthengela. Lensizwe yabisisuka yangena kule mboni le yeimoto ezincane ezisebenzayo. Ithe ngabona abangani sebe afford ukuthenga imoto yasizama ushortcut. Bathatha kuyintombazane
bazali bakhe Nazaretha nawe uyakholwa. Base befuna ukuthatha intombazane kube iyona ezobenza baphumelele. Kanti ngebhadi bazongena ngemoto egarage. Siyafuna le ntombazane. Wase eyasho ukuthi hayi. Osibani bake bahamba ngemoto ethize. Yabe siyalandela. Kuyimanje sesitokisini. Umntwana weNazaretha ubusiwe lekho esichoma ngakho usungasafuna ukubhabhadiswa. Hayi ngabusiswa mina. Naye ngeke uzumsola ukuthi wenza ukuthi kumele ubuze ukuthi yini le emphushele ekhoneni ukuthi azenze into embi. Ngoba nami ngiyathandaza nawe uyathandaza kodwa impumelelo asiyiboni. Akulona icala lethu. Isabatha ngoba kuzofunda umatric. Dali njaba. Mesesebenza hayi yena uyasinika umnikelo. Akusho lutho ngoba akayiyeli. Yilona vangele mesishumeza cha bafowethu ukuze siphumelele. Ngeke sikubaleke njengoba inyanga ezulu yathi asiyofunda. Asifundeni weyinsizwa nani bosisi. Umshado uzoza kamumva. Qala ufunde kuqala. Ngoba phela sebe i-degree sebe kuthi umshado. Inkinga usizwe uzoyiphatha kahle, ayithathe nayo insizwa kaMajola, ubaba sine kahle eparadise, kanti izinsuku zensizwa kaMajola bese yiphela. Seyadlula emhlabeni, sekuthiwa hayi ke awuqhubeke nomuzi wesisi. Athi uyazama sekuthiwa hayi umkhokheli bothandaza kulosini kuze kuphela indaba. Asisho usosisa abangasigani kodwa inkinga manje asibalansise izwe siphila kulona live. Awubona ngisho ubaba mebusisa sengihlala phansi ufika uyayibala ngithi beyaba amatekisi bathola isibuzo sabo, abemfuyo bathola isibuzo sabo, abayisebenza sesibuzo yabo lesemsebenzi sikhishwa kanye. Nabafisa imisebenzi inkosi babusisa. Awucabangeke nje imiliyoni labantu limukela isibuzo esisodwa. Abayisebenzayo bamukela yabo nje abasibangi. Uyasilinda umnja ake ngilindele isethu. Leso kuyofesa sisilinda sonke. Bese yasho imndeni ake hawu lo ucathe ngaze asihlabele ngisho inkukhu somnika lo msebenzi akakhohlwa. Inkosi busenikuzwini.